Uvutha ngabasele umlandeli kaMaskandi owaduma ngomgibe ongancethezi laphana. Enye insizwa eyazakhela udumo ngokuthuka inhlamba kakhulu ku-social media yayiwumngani kakhulu noDubula isondelene kakhulu naye. Njengoba-ke noDubula wathi uma edlula yaye kanye naye. Kwatrenda-ke itemu elithi ngizokuthuma uphuthu noma ngithumana uphuthu. Kuthunywa kophuthu-ke itemu laqhamuka ngokuthi uDubula washona eyolanda uphuthu kwawukuthi-ke insizwa uma sixoxa yakuveza ukuthi wayolanda uphuthu yeyona yayolanda inyama kodwa-ke uDubula akabange esabuya ophuthwini. Itemu lisebenza ngokuthi-ke abantu sebethi eyi uma ngabe kodliwa inyama bathi hhayi mina ngifuna ukulanda uphuthu ngoba uma ngabe ulanda uphuthu akubuyi. Kanti futhi itemu elithrendayo khona la kwaZulu noma-ke emabhinceni ukuthi-ke umuntu uma ngabe ethi uzokubulala noma ufuna ukukubulala ethi uzokuthuma uphuthu. So nabaculi bayalisebenzisa. Ngaphandle komusho isikhathi sakho zizwele umgibe abaculi akhala ngabo ukuthi leli temu balimisusa kanti futhi ibona abane-influence eningi noma-ke ibona abalandela abantu abaningi ekufanele ngabe abalisebenzisi ngampela ngoba kuyinto eyamphatha kabi. Baningi-ke abantu abakhomenta ukuthanda kwabo ngaphandle uma sesamntansekhaya cela usenze sure ukuthi usubscribe-ile wa-like ividiyo bese uyalinda iziphele ebese uyakhomenta ngokuyikhona ngizwe ukuthi wena luthini uvo lakho mayelana nalolu daba. Nayi ividiyo mlaleli wami ithokozele. Bafowethu njani? Angiphilile bafowethu. Ngibuhlungu bafowethu omoyeni. Nginenkinga naba abaculi bakamaskandi abathathu. Bafowethu ngicabanga ukuthi nonke niyazi into eyenzeka kumina mhla ka-8 December 2024 kwakuyisonto ntambama ngeyithuba zabo 6 into eyenzeka kumina kunaba bafowethu anginankinga uma abanye bena ukuthi vele baziphuphu enough lento ukuthi bangayenza ijoke kodwa hayi abantu abangabaculi bakamaskandi yabona leya nto iyawulimaza umoya wami even emndenini wami akekho ongidlalisa ngaleyo nto leyo-ke akekho ongidlalisa ngalelo gama lelo ngoba bayazi ukuthi lelo gama lelo-ke lishoni kumina langilimaza kangakanani mina abangani baba abaseduzane nami akekho noyedwa ongidlalisa ngalelo gama ngoba loo nto angiyifuni angiyifuni ivusa lonke usizi wonke umunyu isithombe esenzeka on that day kodwa khona abaculi bamaskandi lento abakwazi ukuthi bakhulume ngayo esidlangalaleni bene following eningi engaka ba spreader those things ukuthi mina mgibe angiqhubeke ngihetheke kwafa umuntu on that day mangichaza mina into eyenzeka lento eyenziwa ijoke nginenkinga ke laba fowethu Mdumazi Mhlongo eMtubatuba kwashikishela mfowethu ngikukhonzile mfowethu nginama video akho la ukuthi kwami ngikhombisa ukuthi ngikhonzile ngiyakuthanda Mdumazi Mhlongo kodwa wena ukwazi ukwenza ivideo ukwazi ukwenza into ku Facebook ubhale ukhulume ngophuthu wena uwumculi kamaskandi uyi-public figure as you are ukwazi kodwa wena mdumazi ukuthi uhambe uzokhuluma ngento eyangiphatha kabi mina ngakhala mina kwabuhlungu ngakhala for days wena uhlekisa ngayo wena mdumazi wena ihlaya wena mdumazi mdumazi akaze kufiwe kini mdumazi ngeke kufiwe kini mdumazi eh mdumazi ufuna ukufitha ufuna nawe ube seyintweni ngento embi ufithe wena mdumazi wena wahlelwa intombi wena wamemeza wafonela o Lady D okhozini wena ukhala wena esehlile uzana uzana uthuthani Loo nto leyo umuntu owakuteketisa ngayo kwaba umjito owawudlala naye lapho-ke unjoko oyena nongcofana naye uyena umuntu owadlala ngayo thina abanye sathula kwahlelwa intombi wena hayi ngisho ingoduso hayi hayi ngisho umfazi intombi wakhalisa okwe-ambulance wena uyamdumazi wena nezitho ey'nkulu azothi umuntu wesifazane okhulelwe eh, ophethwe i-B_P wena mdumazi wena namhlanje uzowuklifi klifi uphuthu klifi klifi uphuthu amasimba lolo ngiyafisa ngathi uthi kini ukamhlongo kungefiwe mdumazi ngiyafisa ngathi kini kungefiwe maganga thishela mfunga mlotsho emahlabathini ngabe ungaceza noma wakuphi ngabe olundi mfowethu i'm very disappointed mfowethu on you. Nekhanda sazi ukuthi isondele mbongolo. Mfethu, kuwena mfethu, ngiyaphoxeka because abantu abalandeli bami bayazi ukuthi igama likaMaganga alipheli emlonyeni wami. Ngikhonzile mfowethu, ngiyakuthanda Maganga. Ukwazi ukwenza nawe ivideo ukhulume ngophuthu. Into eyangilimazayo mina Maganga, and as close as we are mina nawe, kodwa ukwazi wena ukuthi ukwazi ukuyobhala ukukhuluma into ngami. Uzama ukufitha Maganga, uzama itrend. Maganga, uyasebenza mfethu, ugrand indoda. Awudingi wena ukuncetheza indoda emculweni ukuze uzoba right mfethu. Umnandi, uyahola njalo mhla 15 ndoda, wena usukuhola. Kodwa mfethu, lento owayishoyo mfethu ngami ngokuphatha igama lophuthu, ngifisa kwazi mfethu, lento mfethu angaze mfethu ngize ndoda ngiyithande, and ngiyacela mfethu ndoda ukuthi uyiyeke. Ima kwenzeka even that video, ngicela ukuthi uhambe mfethu uyisuse. Ngiyakuthanda mfethu, and ngeke ngikhulume mfethu izinto ezombhedo ngawe because ngikukhonzile mfethu. Kodwa wena ukwazi wena ukuthi wena ukwazi ukukhuluma ngento eyangikhalisayo, yangondisa, ngaluza iweight mina. Uhlekisa ngayo Maganga. Kuzoba yinawo umboqo lo, lo mboqo lo onemhlathi emide neqhomo, kuthiwa yini, navigator, navigator lo siphukuphuku leso esihlala ko live ebusuku ngo-11. Angikwazi ke wena, angakaze ngisho ingoma yakho eyodwa. Ngeke futhi ngize ngikhulume lutho ngayo ngoba angikwazi nje. Kodwa nje engifisa ukubuza mfethu, akufiwa kini? Wayibuka qala ivideo yami le engayenzayo ngaphambi ukuthi uzobhala lamasimba la awabhalile? Wayibuka ivideo, wakubona ukulimala nokopha kwenhliziyo yami ngaphambi uzobhala ngodoti lona uzena ezena wabhala ngawo? Ngifuna wazi wena mfana, wena nevike wakhona lo lompoqopoqo lo, ukuthi lonto iyangilimaza mina. Wena njengeciko lika maskandi akumelanga uhlale ngezinto enjengalezo ke ku social media. I hope ukuthi uyangizwa. Lonto bafethu iyangidina namanje, futhi isangidina namanje. That is why umuntu engimbona ku WhatsApp, engiWhatsApp naye, eyipost, immediately I delete that person's number totally. Qhubekani madoda. Ngibonge bafethu kubaculi bamaskandi engakaze ngibone post ngabo enophuthu. Bafowethu, ngiyabonga uzwela nami nokunderstanda into yokudlala nento yongamele ukuthi kuhle kuhle bafethu kudlalwe ngayo. Ngiyabonga kakhulu bafethu, kubo bonke futhi abangakasho lutho ngophuthu. Nizinsizwa bafethu, ngiyabonga. Angeke lo nto ngizoyimela ngoze ngife, akumele ngife. Lokho ngifuna, angeke ngihlekise ngamasimba mina. Umbhedo kimi umbhedo, no matter ukuthi usho ubani umuntu omkhulu, nonsense remains nonsense kumina. School out.